ngoba icala livuka ngoba lingena umuntu namabhadi nje kusiyami ayi ngihleli la endlini so there's a flat across the road la so umunye girl kade evashile nje on Friday uzwashiya icrasher yakhe crasher iweed angifonela athi ngashiya icrasher yami lapho ngithi hayi no ikhona athi ngicela ungilethele ngiqoke igown le it's okay vele ngizophuma ngegown ngoba ngizoletha ngishiya icrasher bese ngiyahamba ayi ngifika futhi no boyfriend wakhe umusha bahleli bazoshukala bathi bebeshuka ngithi ayingeke angijwayele angaze ngibhemele enteni lokhu njalo mina ngijwayele indoor athi kusibaro umusha I know idayisaphi ngithi mina ngizokukhombisa ukuthi idayisaphi bese ngizoshaya iphule yodwa ngami ngiyozilalela kuyabanda showcase sihambe kanti futhi siyaphuma usibari lo ngimaziyo upake lapha yangenye imoto uyangibuka nje ngiphuma nalo sibari lo umusha mina xoki mina lo sibuye sothenga into bayicrasheke bese crasha nje angena sibari lo ngimjwayele wangena uhamba nomngane wakhe bahlale kuthiwa sanibona ha lapho mina ngigoqe kusofa ngibukela imovie lekade beyibuka babambelane labona bahlela lapha kusofa bayayibrashanela shothi uthando lusha lisavutha kungena usibara umdala ke manje athi sanibona ninjani yaphile kumnandi la ngiyabona impela niyashuka nje kumnandi akhombe mina athi wena futhi wena ayisazokhuluma ayahlale nami sengithukile phela ukuthi hayi athathe isibhamu sakhe sibara umdala asibeke lapha kusofa eceleni la kusofa la athi lento engizobuza la ningangiphenduli ngihlinza nonke ngesibhamu ngishaya amakhanda nonke ngoba ngichamanga Nkosi enofefe cishe ngafela ubufebe engingabazi ayike uthi lo uhamba nalo sibari ngimjwayele usethi hayi hlikiza bonke labantu amakhanda bakujwayela kabi siyabuza ngithi mina hawo naye WhatsApp yami la umuntu wakho yena ongifonelile ngisusa endlini yami ngiyilalele ngihlalele endlini yami Nkosi yami wathi ngimlethele icrash bengazi nanokuthi nomuntu uthi musungenslima wena uphume nalo nahamba nayothenga ngithi bengazi nokwazi ukuthi kwenzakalani noma bayajola noma babangani mina ngibaficela bekufuna icrasher yabo ngayihambisa wathi njengamanje nje kulele lapho kusofa hlala ngezinqa yimi lo ngihlala ngezinqa yabona mfethu lapha bese ngibona ukuthi nje next week ikhaya kuyangcatshwa angazi noma ngifonele ekhaya noma ngenze njani angazi nalo muntu ofebile la ubhizi ngithi musukuphendula uzosidubulisa musukuphendula sizodutshula yazi ukuthi siwasodutshula yeyi ngoba ngichamanga wema ngacishe ngafela emanyaleni ayi sesihlelile lapho ngiyasibuka nje lisasibhamu ngiyasho ukuthi Nkosi yami so wena uyixoki wena umngane wakho ushintsha amadoda la wena umlandela lamadoda lawo nenze ngathi abangani bakho ngithi mfethu mina akazi lutho yabo nje ungibona ngiyilalela kusofa ngihambile phela ngathi asambe sothenga lento ethengwayo ngayihlalela angimazi negama lakhe nje lo muntu lo la ayi mfana abantu kuseyatatazela nayo hlela lapha kusofa usebuza igama uyalisho ke igama siyabuzwa lo wena sifebe ufaka amadoda la ungenza islima indaba uchisa wena yakuthi nje yabo kade sethinta isibhamu sakhe ayi Nkosi umuntu ofela emanyaleni hey ayi mina ngacela ngathi mfethu naye WhatsApp yami ngicela ufunde imessage ubone ukuthi kwenzakalani ngifike ngizokwenzani la angazi lutho ukuthi umuntu wakho ufebile noma kwenza njani nanga ubhuti mbuzo ukuthi uyangazi noma kangazi angazi lutho ngisizo ukuthi nje uthe enkulu ngicela ungiphumele la ngoba uzonginyanyisa wawena uzochaphazeleka amachaphazelo fusek hamba kathi nje mkhulu ongabonwayo somandla
ngicela ukuhamba sengilinde isibhamu-ke ukuthi siqhumeke ngoba ngiyayibona imoto isamile lapha ewindini mase sekuqhuma isibhamu nakhona futhi angihlangene kuphela nje ukufela emanyaleni into ongayazi ngobufebe nje phela naye futhi ngizomfonela ngoba ngiyanqena umfonela manje naye ngizomfonela ngimtshele mfethu cishe impilo yami ayifaka enkingeni cishe ngashona mina lo ngobufebe bakho yabona mina uMandla Chris ebezovuka ngami nje ethi nje hawu kubulalana amasoka laphezulu lezoni eMaritzburg nesangoma phakathi sidujuliwe uyacabanga mina lo andazi ukuthi ngihlezi ngibatshela into eyodwa ukuthi umjolo mfethu eke snip up and flakes umjolo uhlula thina esigayi washo thina zangoma asikiswa shengenase endlini ayikho intelezi engenayo kodwa umjolo mina uyangifokofisa ngindize emoyeni umjolo ikona nje nga resign nje lento ehlale nomjolo shuthi ke ngivukile ngo5 ngaba ngathi ayuthi ngiyosnika ngiyoza ukuthi kwenzakalani ngimfonele lo ngithi ayulaphi athi hayi sohlangana sangweni uzongivulela isango ngingena awume ngena siwazibambene kanje phezulu draw Chiefs nePirates uSibari usendlini omusha sengihamba noSibari omusha ke manje ngibuze kwenzakaleni ngcinile nenzakaleni hayi uhlalile lo kade sisabisa ngesibhanqa hayi sisabisa isibhamu sama security kanti loyo sijwayela kahle kahle mina futhi ixoki kahle kahle uSibari omdala bengimthanda ngoba yabona nje umuthi nje Sibari awenze mfethu ngumile akacucuzile ngisafuna ukutesta lo musho ukuthi uzanani yena kodwa ke I always say yabona ungakwenza konke but lento ye-GBV mfethu yokuhlukumeza umuntu wesifazane iyabheda yazi ukuthi umnganami ubejwayela ukuthi mayifika mhlawumbe ayihlalele la endlini angicele izinkulumo mfethu umoya emanzini ngicela ukuthi uhambe nami zumalini iwashu zakho ngimnika as akaxoxi nje ninki kodwa ububona ukuthi ube nento kade emkhathaza kodwa akaxoxi nje hayi okay fine shuthi kuyachazeka ukuthi ayisihlalile lo wahlala wakhuluma wamtshela ukuthi ngidubule mawuqeda ungidubula ungihle futhi mawuqeda ukungidubula ungihle hayi lo kade ezosabisa lo isibhamu sama security bahlala ukuthi bahlala ke usiyachaza usisuthi ayazi mfethu last year October lo wamithisa memithisa kwakhona intombazane engitshela ukuthi hayi umuntu wakho umithisile mfethu and I think he's planning to get married this year uthambuza phike lo ambuza phike ayikube nomngani waSibari omdala ke ohlala noGel ndawana nathi seyinjizo ukuphuza asho ukuthi ayazi ukuthini mfethu nge-28 May sambisa inkomo lapha yabuka Ntombentsha sambisa yonke into so ufuna ukwazisa kuphela ungangibizi mina ngexuku usho ukuthi kanjani and ingane vele iyafika ngoJuly manje lo uSibari omdala unomona akafuni lo amove on kodwa yena usemithisile futhi manje ngumi uzohambisa inkomo kwantombi yakhe entsha bese useyafika la usabisa ngesibhamu sama security ngimtshelile nje umngane wami wathi mfethu bengikublame ubusuku bonke ngikubiza ngesifebe nje ukuthi uzongibulalela emanyalini sengiyamsupport manje futhi ngimtshelile noSibari omusha wathi Sibari cela uziphathe kahle mfethu umphathe kahle umngane wami mina sengiyakuthanda sengihamba nawe angichoose my side but sengiyalibona iphuthe lenzekile bengimblame umngane wami nje ngimbiza ngesifebe impela ukuthi hayi cha yikati kodwa ngoba sengiyasunderstand isimo correct lo manje unesikhwela akafuni lo amove on yabo manje sibambene kanje and uSibari omusha phela ngathi right yabo uzalwa nasendaweni engathi right kakhulu kona nje ngimsupport uSibari omusha nje futhi ngimamkelile ngamtshela ukuthi Sibari uthi ngiphuthume ngiyogeza kodwa ke ngizokubona ntambama awushilo na Sibari wathi hayi mangibuye eSpani vele ngizobuyela ngapha ngathi hayi Sibari sesi-showcase kodwa ukuze lo angafuni ukuzopay revenge asambe nisikwami sohlala kwami nje Sibari kuphatha kahle nginawo amakane efrijini sizoyiphuzela nje akubona ubuxoki impilo
Ngeke nami ngivuma ukuthi umngane nami aquliswe nje usathane nje uzubeka isibhamu la eceleni esimnyama ufuna ukusihlaphaza lapho uMandla Chris ebezovela sibhale nje straight manje mina ake inkosi yami izitha zami ezingaka beziyosizakala ngini ke mina sifele emanyaleni kodwa akafebanga usisi akafebanga nje angifuna uqamba manga ngoba lento le into beyenzeka I think for months kodwa ethula engaxoxi ngayo uyachaza ukuthi hayi futhi bengafuni ukutshela into enjengo cause bengisana leyo hope ukuthi kusazolunga and noma ngikutshela ngaye lo futhi niyazwana uzombheka ngelinye ilihlo ngathi no mfethu ngiya-understand kakhulu but ukuthi aze endlini yakhe azokusabisa mfethu uze uyakucuthela manje ku-wrong lokho so engakusho nje ukuthi ayi zona zibambene kube yi-Chiefs kwayi-Pirates nawo ukuthi-ke phela ise-Maritzburg la e-Maritzburg ke umucucuza wenza kancane ucabanga ukuthi uzoncengwa ngeke uzoncengwe la ungeza nesibhamu sakho sama-security sasihlathini uzosisabisa hey bengisabi impela ngifuna uqhamba amanga futhi nobuthongo ngibulalile angazi nami ngoba bengithukile impela kodwa ayingilalile kodwa ngoba uhlukumeza umuntu wesifazane uthi kade emshaya ade emhlukumeza membuza njalo ngale nto amblock kuma status apost intombi entsha enze yonke manje he even invited abangani bamnganami ukuthi beze angazi kiwaphi umhla 28 uyenzela lo shit lo bese uzosabisa ngesibhamu kona angikuvumeli yebo mina bengimthanda uSibara ngifuna uqamba amanga ngoba hayi mina engicelayo ngangikuthola ngoba ke noSibara omusha uyachaza ukuthi mfethu ukukhuleka yonke into izoba right ngama weekend ngizobe ngila sisazobusa nje ngasho ukuthi ayike ayihambi nje hambayo usekhona uSibara omusha futhi akamdala ke kakhulu uright nje yabo mhlawumbe u1990 kanje 89 uright nje umfana omncane nje awusalingana futhi naye uthi la mdala ke nge kodwa nje utop so engakusho ukuthi ayakafebanga umngane nami wenza into efanele phela nje ukuthi abezwa mengibatshela ukuthi umjolo lo umuhlula mina ugayi washo nezimbiza nayo yonke into nemithi neintellizi eyinikena neholes emnyama ekimsebenzela kodwa imsebenzelileke ngoba usemtholile umuntu amthandayo ushilo futhi noSibara ukuthi hayi ngizomphatha kahle ungane wakho khuleka ngeke ngimphoxe kade ngeze ukuthi beke relationship manje uyahlukumezeka mina shuthi ngifihleliwe ngoba nginhlize ezwelayo kakhulu i-update ke le kusho ukuthi hayi akafanga ukungana uyaphila lo bezosabisa kuphela and futhi kukhona lapha oyimpimpi lapha ozosibulalisa ozosidubulisa lapha ofikile wafonela uSibara umdala ukuthi hayi ke ngathi umuntu wakho usenomuntu omusha la bavalelene la since Saturday abanga lo uyafika uzonyonyoba lapha ngemoto yakhe ufuna usidubula ngesibhamu sama security sasihlathini mhlambe ezingekho nenhlamvu nje lapha mina sengithuke kangaka nje engakusho ke lokho ukuthi kona kuhambe kahle ibambene futhi ngiyajabula kakhulu ngoba yena intombazana nesibindi akusona nesibindi futhi wenza into efanele ngimtshelile futhi ngathi yabo mnganami ukuze nje uzokwazi ukuthi nje awubukeleki phansi yawo uze lapha esigodlweni sami sekhaya esigodlweni sokunikeza nje into right lo akahamba yoshona nomshado wakhe asinandaba naye sesinosibari thina la wasela ePark lapha eMasababsini uphuza iConnect yezwa hayi lo uphuza iBlack Label hayi akahambe neBlack Label yakhe akahambe nomfazi wakhe umusha akahambe nothupisi wakhe uniform asisinamsebenzi naye akahamba yoshona akingeni indaba zabantu ningizwe kahle but ngendlela ahlukumeze ngayo lo sisi lo onomoya omuhleni onomoya ophansi uyamhlukumeza umbukisa ngaye angithathi side futhi kodwa ke ngoba khona ohlukumezekile la wakhishwa inyembezi lo ohlukumezayo ke akahamba yohlukumeza kwenye indawo mina sengimtshelile uSibara umusho ukuthi ngiyakwamukela ngezandla ezimhlophe amen.
Hello good people, welcome back to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, ubudilana usilandisa ngokuthi nje ucisha wavelelwa umhlola. Yazi ucisha wafa wafela emanyaleni. Ngoba ubufebe. Ubufebe buvele busifake sonke enkingeni nathi singangeni. Cabanga nje ngokuhambisa nje icrusher. Ubhuti nje ucishe wafa. Baqinisile ke mabethi icala livula ingubo lingene. Never say never in this life. Sengenzeka nje noma yini at any time. Good people, please comment your thoughts below. Tell us what do you think after watching this video. Don't forget to like, share, and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.